Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu sesinikeze ithuba once again lokuphinde sihlangane namhlanje ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amen. Omi ngaphambi kwenu umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Haleluya. And uNkulunkulu umnikeze ithuba namhlanje ake sihlephule izwi losuku ngomhla ka-5 kuJuly athi usuliradela sizovula sona ngenxa yesikhathi incwadi yamakhosi esibili uchapter 7. Hallelujah. Sizofunda from verse 3 siqhubeke nje. Amen. Hallelujah. Now the four men with skin disease were at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why just sit here until we die? If we say, 'Let's go into the city,' we will die." Sorry. If we say, "Let's go into the city," we will die there because the famine is in the city. But if we sit here, we will also die. So now come, let's surrender to the Arameans camp. If they let us live, we will live. If they kill us, we will die. Hallelujah. So the diseased man got up and at twilight to go to the Arameans camp. When they came to the camp's edge, they discovered no one was there, for the Lord had caused the Arameans camp to hear sounds of chariot, horses, and large armies. The Arameans had said to each other, "The king of Israel must have hired kings of Hittites and kings of Egypt to attack us." So they got up and fled at twilight, abandoned their tents, horses, donkeys. The camp was intact and they had fled for their lives. Then uverse, sorry, uverse 10 wakhona. The diseased man came and called the city's gatekeeper, told them, "We went to the Arameans camp and no one was there, no human sound. There was nothing but tethered horses, donkeys, and the tents were intact." The gatekeeper called out, and the news was reported to the king's household. Verse 16. Then the people went out and plundered the Arameans camp. It was then that 6 quarters of flour was sold for half an ounce of silver, 12 quarters of barley sold for half an ounce of silver, according to the word of the Lord. Hallelujah. Amen. So uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Lesifunda khona bazalwane incwadi yamakhosi esibili uchapter 7 verse, siqale ku verse 3 and then we skipped a bit, but I'm just going to speak about the story a bit. I know isikhathi sama sisihle kahle, but samkhona uNkulunkulu ukuthi what we are trying to speak about today izofinyelela kuthina sonke. Amen. So la esifunda khona, it comes from where isizwe saka Israel was in indlala or isomiso. Lesomiso lesi kwangesona isomiso sokuthi alini izulu, abakwazi ukutshala, wenzekalini. Kunenkosi eyahamba eyokanisa ngasesangweni le bengena khona ukuze bakwazi ukuhweba. So because of leyo mpi leyo, babe ngasakwazi ukuthola any new supplies. So this is la uNkulunkulu uma ufunda ku chapter 6, lesomiso saba so severe or saba so intense that khona abasifazane ababili abadecide ukuthi akube khona umdlalo esiwudlalayo manje, ukuthi kudla senakho sidla ingane zethu. Namhlanje sidle yakho, kusasa sidle yomunye, because of the level or the intensity of isomiso esasikhona at that point in time. So makwenzeka njalo ke, inkosi icasuke and so on and so forth. But we pick up just after umprofeti had made a declaration ukuthi kuzokwenzakalani kusasa or by this time tomorrow. We pick up, iBhayibheli lana records ukuthi kwakukhona amadoda awu4 that had a skin disease. Amanye amaBhayibheli athi they had leprosy. So la madoda awu4 weyingxenye yaka-Israel, but ngenxa yokuthi wenesifo lesi sobulephero, welahlelwe ngaphandle noma webekwe ngaphandle kwamagethi, njengoba izwi laNkulunkulu lisho lapha kuLeviticus ukuthi anybody who's identified with this skin disease funa ikhave, amemeze and then ayohlala in a segregated area, ayohlala yedwa endaweni engaphandle, hayi nabantu bonke, amen, so that to avoid contamination. So lithi iBhayibheli lamadoda lawa owu4 anesimo esifanayo sobulephero, then akhulumisana komunye nomunye ukuthi, "Hey, le ndlala ibhokile, so akusekho nelunga lomndeni elikwazi ukuzosilethela izinto zokuthi sikwazi ukuthi sidle wasisahleli la ngaphandle. So masihlala la sizobulawa indlala. Masihamba siya la khona amasosha akanise khona, nakhona kungenzeka sife. Kodwa ke at least likhona ithemba mawukuthi siyahamba siya towards lamasosha, kungenzeka abe nomusa noma asizwele ukuthi silokhuza, angenzeka ukuthi asizwele mase siyaphila." Lisiza uNkulunkulu. Then they decided, benza isinqumo sokuthi, hayi ke, siyahamba ke manje, siya towards the army's camp, siya le khona i-camp le. Hallelujah, glory to Jesus, hallelujah, amen. Siyahamba siya towards this camp, and befika khona, bafika akusekho lutho. No, sorry, akusekho, amasosha lawa beziwa ukuthi akhona awasekho. So lento bebeyisaba kakhulu singasibabulale ayisekho. Izwi laNkulunkulu siyachaza ukuthi uNkulunkulu wenza inyawo zabo zazakala ngazo ukuthi amahashi nama chariots, ukuthi to a point ukuthi laba bebezenza igora bevimbe nendawo, bayitshela ukuthi, "Ayi, inkosi kaIsrael isikhathele yithina, isihlasele nabantu abezizwe baseduze kwabo." Babaleka ke, sebalekela impilo zabo, bashiya yonke into ikhona lapho lebe kade ikhona, bekanise khona. So ukudla kukhona, imfuyo, nani nani nani, zonke into zasesi bayishiya, babaleka. So when these guys come, bafika akusekho lutho. Hallelujah. So bebefika ngasekho lutho in the camp, baqale ke nabo bangazi kwenzakalani, bathuke. But lisizwi laNkulunkulu, uma ufunda incwadi yonke, they then enjoyed, badla, benza yonke into, base bethi, "Ay, lento esenzayo ayikho right. Asikwazi ukuthi sidle sodwa sibe sinemndeni, sinabantu esibaziyo abalapha. Asabe sibatshela ukuthi, hayi, naku izinto zikhona, amasosha seshiye yonke into ngaphandle." Amen. So bahamba nangampela ke, bayoshela at the gatekeeper uthi imessage abayidlulisela bazalwane. And then I'm trying to shorten my story. Bayidlulisela imessage ukuthi what has happened, and hallelujah, yagcina ifikile enkosini. At first inkosi yangaba nokukholwa, kwaze kwathunyelwa inhloli and so on and so forth. But my message kakhulu is around la kwi this four men. Now ngithe mangisakhuleka ngifuna izwi or ngizama ukuhlanganisa imessage namhlanje, kwakhona lento lena ethi. Isikhathi esiningi siyabantu sivumela izimo engaphandle zihlukanise necebo laNkuluNkulu, zihlukanise nobudlelwane noNkulunkulu. Ngithini na? Isikhathi esiningi ngivumela ukuthi utshwala buyangihlula. For example, I'm making a simple practical example, ukuthi ngithi angikwazi ukuya enkonzweni until ngikwazi ukuye kutshwala, but I know ukuthi if I don't accept Christ as my Lord and Savior, guaranteed impilo yami yekulahlweni. Ngilahliwe manje, but mangakuyeki lokhu, impilo yami yekulahlweni. So we then want to try or then we zame ukuzenzela izaba nokuzenzela izinto ezokwenza ukuthi silungise into ekufanele yenziwe uNkulunkulu. Hallelujah. So these men were cast out, lawa madoda lawa welahlelwe ngaphandle, hallelujah, ngenxa of the condition of their skin and the fact that nobody wanted to associate themselves with them, ngoba besaba ukuthi lento iyathelelana, lento iya masunayo asikho into okuyilapha. Hallelujah. But when these men decided ukuthi we are moving forward, asovumela lento eyaziwayo ezweni ukuthi isiphuphise siphuphele kuyona, hallelujah, uNkulunkulu ngemuva ngale kwabo ukubona uyalungisa indlela yabo so that befika, allow me to say icamp lena ubukhona baNkuluNkulu, bebefika ebukhoneni baNkuluNkulu, i-disease ebibadla, ebenza abantu babalekelane nabo, izinto bebeyisaba bezazi ukuthi ziyinkinga, ngizwa kanjani kokholwa ngisahlulwa ukuthi nokuthi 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 nokuthi, lezo zinto lezo uNkulunkulu dealt with them, hallelujah, because they decided ukuthi right now we are moving forward. Hallelujah. So let me qualify it a bit. So into engiyishoyo, or why am I saying izimo? Remember ukuthi kuthi makuchazwa umuntu wenochoko, lisizwi omndeni wefika ame ngaphandle kwegate athi, "Sibani bani, naku ukudla kwakho." But the minute sebe-decidile ukuthi we are moving forward, i-disease bayakwazi ukuyofinyelela kule ndawo bona bebengasavumeli ukungena kuyona. So that is why ngithi i-decision yakho yokuthatha uJesu njengenkosi nomsindisi yenza uNkulunkulu alungise izimo zakho nalezi wena obungenawo amandla okuyilungisa. Hallelujah. So bakwazi ukuthi bafinyelele at the gate where abantu normally would babaxwayi, but bakwazi ba the conversation nabo at a close pace, hallelujah, because of umsebenzi kaNkulunkulu. So what am I saying? I am saying lento yensindiso, lento yokuphila ngobungcwele, ayilayele emandleni akho. Lento yokuphila ngobungcwele ilele ekuthenini usenze siphi isinqumo. Glory to Jesus. So you make a decision around ukuthi I want to serve Christ Jesus. Izinto ezisakubophile around or izinto ezisakubambile or izinto osanamathelene nazo, the minute you make the decision and uthembe kuNkulunkulu, uNkulunkulu will make a change yenzeke. Hallelujah. Glory to Jesus. So once this man be decide befika ezweni. Now remember, ngithe ngasekuqaleni umphakathi wawubhekene nesomiso at that point in time. Hallelujah. Umphakathi obhekene nesomiso, so umphakathi obhekene nama challenges now of their own. But by these men deciding ukuthi we are changing our story, we are making a different decision, umphakathi had a provision. Hallelujah. Lithi izwi kwenzeka into engakazi yenzeke where uflour obizwa half we silver coin from, hallelujah, ayengenze isibonelo ngento practical. Njengamanje ilitha la petrol idonsela ku R30. Hallelujah. And wonke umuntu uyakhala, upetrol yabiza, amateksi akhuphukile, ukudla kukhuphukile. Imagine the decision this man did or this man took yenza ukuthi hayi 3 years later, hayi 3 months later, ngakusasa upetrol ubuyele back yobu R5 lo sagcina ukukhokha ngo2013. Or 20, 2003, kahle hle, not even 2013. That's basically what happened in the story. So what am I saying? I am saying do not allow ama circumstances owazi wena ngawe or to be true to limit you from having a relationship with God. Hallelujah. Because once you commit yourself to uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwazi ukulungisa isimo sakho aze kuyagcini lapho, aphinde anezele ngokuthi alungise isimo somndeni wakho, alungise isimo somphakathi wakho, alungise isimo sesizwe ophila ngaphakathi kwaso. These men became heroes. Angazi banqobe impi, but impi bangazange bayilwe because benza nje bona a decision ukuthi sesiya phambili manje. Hallelujah. So I am saying you can also make this decision. Lisekhona ithuba mawukuthi izwi lisashumayelwa. Hallelujah. Do not limit yourself by the fact ukuthi ekhaya kaze kukhonze umuntu okusindiswe umuntu. Ekhaya sonke sibulawa utshwala, ekhaya sonke sibulawa ukuthi asuqeda umatric. Decide now, and those problems that have become a secular truth about you, uNkulunkulu unamandla okwalungisa. Kodwa okwakho ukunquma ukuthi uyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngicela ukuma lapho, bazalwane. Sizokhuleka. Emase siyanikela. Amen. Singavala amehlo sikhuleke. Baba namandla, we thank you that your word is alive and your word, Nkulunkulu lamandla, ingamadoda siqondisa endleleni. Siyabonga, Nkosi uJesu, ukuthi we get an opportunity ukufunda nokubona ukuthi how, Nkosi uJesu, you can do the miraculous and the impossible on the eyes man, on the okubuka kwamehla abantu. Father Jesus, we thank you ukuthi namanje njengoba wakwazile ukwenza at that time, whatever situations, whatever challenges, the minute we come to you, wena bona amandla ushilo ezwini lakho ukuthi oza kuwona mlahlela ngaphandle. The moment we come to you, oh God, the time sizinikela kuwe, uNkulunkulu oyingcwele, wena Nkosi yokulunga uyakwazi ukulungisa isimo sethu, and masulungisa isimo sethu uphinde ulungise nesimo sesizwe sethu. We trust you, O God, and we give you praise, honor and glory even now, in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Sikezonikela, bazalwane.